Nana Dem Lifestyle sisemaphephetheleni la sikhona ambukeli yoMashala TV uhleli naye uDM Sakazi uyazi ukuthi mase kufike mina kufika umuntu ophathela izinto ezimnandi namhlanje angigijimi ngohlelo kaMaskandi akumculo wesintu uyayizwa nje radio la ngikhona ukuthi sijabulile sithokozile siyajiva siya isitoko ngiphethe insizwa ke namhlanje la eshaya umculo ohlukile nalolu njwele ukuthi ningibone ngawo izobe siyayichaza ukuthi ngubani kodwa ke niyayazi kakhulu ngoba isinegalelo ekhulu emculweni iphinde futhi yenza izinto eziningi emculweni eSouth Africa so namhlanje ke sihleli nayo ngoba sila eNanda Dem Lifestyle mhla ka-28 kuNovember niyabona ukuthi kuhlwile bafowethu sijabulile sonke nawe jabula lapha ekhaya ke akukunikeza insizwa ithuba lokuthi kwazi ukuthi ibi ukuthi ngubani ngiyazi ukuthi niyazi but ke akwesikhulule sinikeze ithuba lokuthi ichaze bese yaqhubeka nokuthi la sikhona sizengane yini eyenza ukuthi zibe la njengoba ukhona lapha ngasekhaya yini engakheha noma engakholeka ekutheni ube nasi namhlanje nangoma ngiqonqo nomzana ekhamba kanjani siyaphila khona ya umanqonqo lo igama yabo but igama la ngempela umlungisi Sibongo Wabuthelezi yabo so nami nje ngikhona namhlanje eNanda Dem bafethu lifestyle kukuthi nje vele kuzoba ne lifestyle kube nobumnandi nanokuthi ungekho nawe uyabona ukuthi ivibe igcwele la yabo the next time siphinde futhi sonisa la make sure ukuthi uba khona siya vibe sonke nje kuze kuyosemnyango yabo umanqonqo lo bafethu awe. Alright iyona ngithi njengoba ibikele ukuthi namhlanje njengoba sihlangene namhlanje senze ubumnandi kuphela nangokuzayo ma ukuthi uyaphinda futhi uyatshela ukuthi kuzobe konakele iyobe ikhona futhi insizwa so wena lapha ekhaya hlale wazi ukuthi mawuhlele neMashala TV sikuphathela into ezimnandi kuphela asiye baba Nanda Dem Lifestyle 28 November siyawa baba awe.